We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngajola nobaba owayethwele. Ngiyabingelela kini mphakathi waka We Listen No Judgment. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhulele kagogo, ngikhuliswa ugogo wami. Mangizwa ngabazali bami kuthiwa bashona kungozi yemoto. Besibaningi ekhaya singabazukulu bakhe ugogo. Isimo sasekhaya besiphila nje ngoba besingalali singadlile. Futhi bekungenzeki kuthiwe khona la sishoda khona endabeni yesikolo ngokomfaniswano nangokwezincwadi. Ihambile ke iminyaka asikhulisa ugogo. Kwathi ngonyaka ka-2015 ngifunda ugrade 10 ngathola abangani ababi. Engangingaboni ngalesa sikhathi ukuthi abalunganga. Bekungabantu abathanda ukugroova ke njalo ngama weekend. Sothi masihlangana Monday esikolweni bakhathele kodwa banemali. Baqala ke abangani bami laba bangincenga ukuthi angihambe nabo. Ngaqala nganqaba kodwa kwathi ekuhambeni kwesikhathi ngavuma. Ngoba ngibona imali abayiphathayo oma 200 esikoleni. Bebangadli ngisho ukudla kwesikolwe, bebaphila ngamakota. So kwangiheha kakhulu lokho. Uma ngikhumbula kahle, kwakuyi weekend ye-month end lapho savumelana khona ngoLwesihlanu ukuthi sizophuma sonke. Sikhuluma le ndaba sisasesikoleni. Ngathi mangikhala ngeimpahla ukuthi anginazo, bathi angikhululeke bazongiboleka. Nangempela saphuma isikole. Ngafika ekhaya ngenza wonke umsebenzi wami wasendlini. Ngase ngicela kugogo ukuthi ngiyolala komunye wabangani bami. Ngoba sinama assignment amaningi ekumele siwenze njengegroup. Nangempela wavuma ugogo ngoba ubengafuni lutho olusiphazamisayo ngokwesikolwe. Bangiphelezela ke abanye omzala bami esasihlala nabo ekhaya. Bayongishiya khabo mngani wami. Vele nami ngiphuma ngezincwadi. Kubo kalomngani wami bekuyikhaya nje elalingenamthetho impela ngoba umama wakhe ubeziphuzela. Sona evele mazithi weekend bekasuke angekho esikhathini esiningi. Sahlangana ke sonke sase silungisela ukuba silibangise khona eGroovin. Safika kwamnandi impela kwaphuzwa kodwa uvalo kimi lwalungenzani. Ngangisaba ngisho ukuyochama. Baqhubeka ke ubusuku balokhu bengishiya abangani bami. Babodwa abayochama, babodwa abayophendula amafoni ngaphandle. Bathi nje basangishiyile ngedwa. Kwafika ubaba omdala impela. Wafike wabingelela, wabe ephethe vele leziphuzo akazibona kwelethu itafula i24 kanye nebhodlela. Mangikhumbula kahle kwakuyi Sky Vodka. Wabe esengibuza igama ngamtshela, wathi uyaqala ukungibona lana. Nami ngazichaza ukuthi ngiwubani osukaphi.
Wabe esecela inamba yami. Ngaphendula ukuthi anginafoni. Wakhipha imali engango-3,000 kanye ne-business card. Wathi angothenga ifoni ngimfonele kule namba eku-business card. Wabe esengishiya. Babuya-ke abangani bami bamangala ukuthi bubuyaphi lo tshwala obungaka. Ngabachazela-ke sonke isitori. Mangijabulela-ke abangani bami. Kwashaya isikhathi sokuba kuvalwe lapha. Wacela ukuthi hambisa lo baba. Sangaba nankinga nangempela wasihambisa kubo kamngani wami. Safike salala then ngakusasa ngavuka ngigula. Basho-ke abangani bami ukuthi ibhabhalazi lengiphethe ngizoba right. Then sase sihamba-ke siya edolobheni siyofuna ifoni emakuleni. Ngoba phela sasisaba ukuthi ePep bazosifuna ama-ID. Phela sasinabo 15-16 years. Ukuthi nje sasinemizimba bowungeke ubone. Sayithola-ke ifoni. First thing engayenza ngamfonela lo baba. Wajabula-ke kakhulu saxoxa. Wabe esezibika ngokothando. Nami ngamqoma vele ngoba sengijabulele nemali. Ngapha nabangani bami babesho ukuthi nje la ngivukile. Kwashaya-ke isonto ngabuyela ekhaya ngoba ngoshintshi ngafuna impahla. Phela kwafoni leyo kwakuwubhopopo. So ngangenzela ukuthi ngizokhona ukufihla kahle ekhaya. So kusukela lapho bese kuyimpilo yethu yokuphuma every weekend. Mina lo baba lo ubenginika imali. Futhi nje imali ehlakaniphile impela. Ngoba angikhumbuli angipha imali less than 2,000. Sahamba-ke isikhathi. Wathi nje ngenye iweekend ucela ukuchitha isikhathi nami. Ngizobona nakwakhe la kumele ngiyokotiza khona ngoba akanamfazi yena. Savumelana-ke vele ekhaya ugogo bekazi nje ngiwumuntu oya kuma-group studies. Naye lo baba wayazi ukuthi uzongithatha kubo kamngani wami. Nangempela wafika wangithatha. Sahamba saqala emashop. Wangithengela impahla kanye nefoni. Mangikhumbula kahle kwakuyi-BlackBerry uhlobo lwefoni angithengela lona. Saqeda-ke sahamba saya kwakhe la kahlala khona. Safike nje sabheka ama-movie sixoxa kuthengwe nama-takeaway. Kwafika-ke isikhathi sokulala. Ngase ngimchazela ukuthi mina ngiyintombi nto. Wajabula kakhulu wathi cha ngiwumfazi impela. Futhi uzongilinda. Kodwa namhlanje uzocela nje ukwenza emathangeni. Nami lokho ngakubona kuyinto eyayingenankinga. Nami ngajabula kakhulu ukuthi cha ngithole indoda eqotho la. Evuma nokuthi izongilinda ngize ngibe ready. Nangempela yashaya-ke iSunday. Wahamba wangibisela emuva kabomngani wami. Ngafike ngashiya khona zonke impahla. Ngahamba nefoni kuphela. Kodwa nayo ifoni ngangiyifihla ekhaya bebangayazi.
Ihambile-ke iminyaka ngilokhu ngifihla ekhaya. Kuthe ngo-2017 sengenza umatric. Basho abangani bami ukuthi angeke phela kumele ngisale ngilala naye. Seside lesikhathi. Kanti futhi-ke bazomthatha abangcono noma yena uzobona abangcono abakhonayo ukumupha lento. Nami ngabona-ke ukuthi cha, baqinisile abangani bami. Futhi mina naye sasinesivumelwano sokuthi uzongilobola mangiqeda isikole. Kwafika-ke isikhathi se-matric dance. Wangenzela yonke into. Ekhaya ngathi othisha abangenzele zonke lezi zinto. Abangithengele ingubo, icathulo, bangenzisa nezinwele. Ngoba cha angifuni ukungasho, ngangibright kakhulu esikolweni. So yandlula-ke indaba ka-matric dance. Kwamele siyokhempa esikoleni. Kwenzeka-ke ngenye iweekend ngabika ukuthi ugogo uyagula. So ngicela ukuya ngasekhaya. Nangempela bavuma esikoleni. Kanti lutho mina ngiya kulo baba. Mina ngangithi ngiyombona nje kuphela. Safike saya emall sadla, salibangisa endlini. Ngase ngimtshela ukuthi sengiready ukumupha ubuntombi bami. Salala-ke kodwa ngavuka ekuseni ngikhathele ngenye indlela. Nesithelo sami sibuhlungu. So mina ngangizitshela ukuthi ingoba ngiyaqala ukudibana nomuntu wesilisa. Naye wangiduduza esho njalo. Sahlala-ke kwathi Sunday sekumele ngibuyele esikoleni. Wanginika imali engango-30,000. Wathi uyahamba ngokomsebenzi, uzohamba nje into engangenyanga. Uya e-overseas. So uzobe angatholakali efonini. Kwangimangaza kakhulu lokhu ngoba lo baba ngase ngineminyaka ngimazi. Kodwa akaze akhuluma ngeyokuhamba ngokomsebenzi. Kodwa ngangabi nankinga. Ngabuyela-ke esikoleni, ngaxoxela abangani bami, ngabakhomba nemali ngoba kwakucash. Sajabula kakhulu. Aqhubeka amalanga vele isoka lami alisatholakali efonini. Kwathi nje ngoLwesihlanu seqa esikoleni, sayothenga impahla, sazidlisa kamnandi nabangani bami. Sabuya nje ebusuku impela esikoleni ngalo Lwesihlanu lowo. Nami nesithelo sami sasesipholile. Kodwa kwathi ngeSonto ngavuka nginephunga elibi kabi eliphuma ngaphansi. Kanti futhi nesithelo sami sasiluma kakhulu. Ngatshela abangani bami sase siyahamba siyochecka ema-toilet. Sathola ukuthi nginezintwala. Ngathuka kakhulu. Ngase ngicela ukuya eklinikhi esikoleni nangempela bangivumela. Ngahamba-ke ngaya eklinikhi. Mangifika eklinikhi bangijova, banginika nje imithi yabo yona le abajwayele ukunikana yona uma unenkinga ngesitho sakho sangasese. Ngazisebenzisa lezo zinto kodwa azingisizanga. Kunalokho ngavele ngaba worse
ngoba ngase ngiqala ngiphuma impethu. Nangempela kwasho ukuthi vele kuzomele ngiphume esikoleni ngiye ekhaya ngiyobikela ugogo lo daba. Nangempela ugogo wangiyisa komunye umama owayesebenza ngesintu. Uye lo mama owabamba ukuthi ngilale nomuntu othwele. Futhi lesithwalo lesi asiphumi kalula ngoba senziwa umuntu wangaphandle. Naye angeke akhone ukungisiza. Ngihamba nje lo mama nabangani bami nabo sebangijikele. Kanti futhi naye lo baba angiphindanga ngamthola efonini. Soloku ngamgcina ngalela langa angipha imali engango 30,000. Ziyaluma kakhulu lezintwala. Futhi mangike ngaba sebantwini ngathi ngingakhumula ngihlale phansi ngizwinwaye. Saya kulomuzi la bekuhlala khona lo baba sathola ukuthi umuzi usewuthengisile. Ngicela kongaba nosizo angisize ngoba sengaba yinto nje ehlala ekhaya futhi sengaqoka nanepampers. Sengiyinto nje ehlala yodwa ngoba iphunga eliphuma lapha ngaphansi akekho umuntu okwazi ukulimela. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.